I stand as a prophet and I hear the sound of rain. I hear the sound of rain. I hear the sound of rain. Angikwazi wena uzwa umsindo wani. Mina ngizwa umsindo wemvula, sengiyagoduka mina. Ngizwa umsindo wemvula. Ungadidi ukuthi amnyama amafu. Uma emnyama amafu, abantu bacabanga ukuthi sekuyabheda. I am here to prophesy. Konke okubonayo, mawubona abantu bemodela benquna emgwaqeni, amafu asemnyama. Mawubona ubulili buthandana bodwa, amafu asemnyama. Mawubona amanyala engena endlini kaJehova, asemnyama amafu. Wena hashi, lungisa ukugijima, ngoba lokho kusho ukuthi kunenhlobo yespeed amazulu asidedela phezu kwethu. No weapon formed against us shall prosper. Asigijima kunormal noku-ordinary, sigijima njengamahasha atrayinelwe impi. Let me rephrase that. U-Elijah, ikhehla, lagijima lashiya amahashe empi. Aye inkosi iminikwa amahashi, yayithenjwa ngamahashi amahle, a-well trained, anamandla, kodwa wabonakala indoda ephethe imehle, yakubonakala ikhehle eligijima noThixo, lithi gijima, iyeza imvula, lathatha uposition. I am here to prophesy, take your position.